He, bayajwayela la, angifuneki ngasekhaya pho. Awunawo amajita. Bafethu ukuhambana, yazi angisanazi. Ey nango-ke. Awuzithini bafethu? Anithi ngishaya isiphu ngehlisa ukushisa phela. Usijwayela kabi, ufake emalini vele la. Yazi usiphuzisa kabuhlungu. Kanti awuyibonanga yini ipost imyanga? Ey nawe uyibona usuntswempu ngalobheya wakho mbala. Futhi ngeke ngizwe ngani ngasekhaya. Yazi mfethu nesidini. Uba ngokushisa engabe uthenga owakho ubhiye usiyeke. Kwenzakalani la? Ey wasiza waqhamuka Brashot. Ya wena Mahlaleli, angithi ngathi angikufunda kwami. Indaba siyikhohliwe yini imvubu? Ngingayikhohlwa kanjani imvubu ende kunawe? Futhi lana sithenga unyaka wonke ngoba naku sekuDisemba usuyabhampa. Ayikahle Brashot. Hey uthini? Yazi ujwayela kabi wena. Okokuqala ungixoshela ama-customer cause awuthengi, usahanjalo. So awubambi la. Run.